Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni namhlanje kumhla 26 kuJuly. Siyathemba ukuthi nizobusiseka, inkosi nibusise, inkosi nigcine ibe nani njalo njalo masingene enkonzweni yethu. Hallelujah bazalwane, singaphakama emakhaya sizodumisa uNkulunkulu ekseni. Hallelujah. Are you ready ukuthi sidumise uNkulunkulu? Kufanele udumo. Hallelujah. Samba samba samba. Ehe. When I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, when I went to Namada, Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, oh, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, ah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, when I went to Simbono, ah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, ah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, when I went to Simbono, ah, yeah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, Simbono, when I went to Namada, oh, when I went to Guero, when I went to Ibo, when I went to Namada, Ibo, oh, when I went to Guero, what's the song? What? Eh, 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 Ibo, eh, Ibo, eh. Oh, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simba, oh, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Ibo, oh, when I went to Namada, hey, when I went to Guero, Jesus, what? Ibo, samba, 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 Ibo, Jesus, oh, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to, oh, when I went to Namada, oh, when I went to Guero, when I went to Simbono, ah, yeah, Simbono, yeah, Ibo, Simbono, yeah, when I went to Simbono, ah, Simbono, yeah, Simbono, yeah, when I went to Simbono, when I went to Namada, when I went to Namada, when I went to Guero, when I went to Simbono, yeah, hallelujah, hallelujah, Mondli, Jesus, and hallelujah, praise Jesus, hallelujah.
Baba siyabonga ekuseni sikunika udumo sithake khonje ngawe sithake kholingana nawe. We thank you, oh God. Hallelujah.
Sanibonani, sinesonto elimangalisayo phambi kwethu namhlanje. Nakhu odinga ukukwazi. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram live. Uma ufisa uku-athenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukurejista ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule namba ethi 071 630 4488. 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-athenda noma inkonzo yango 9 ekseni noma inkonzo yango 11:30 emini. Imnikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 405 750 9964. U405 750 9964. Siyisho ukugcina u405 750 9964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha i-code yazepha izovela kwi-screen kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook hischurchnewgermany uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi nemnikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Sanibonani bazalwane, siyanibingelela ekseni egameni lenkosi yethu Jesu. Once again sithanda ukubonga ukuthi nibe nathi kule nkonzo yanamhlanje emakhaya noma ikuphi lapho enibuka noma enilalele khona. Engizothandaza bazalwane, mhlambe phamba ngithandaze ungabuye eBhayibhelini lakho encwadini yamakhosi esibili 2 Kings sahluko sesibili sofunda kuswela kuverse 1. Ngicela ukukhuleka. Babegameni lenkosi yethu Jesu, siyabonga ngaleli thuba lokuba nalenkonzo. Sibonga baba emakhaya endaweni ehlukahlukile lapho esikhona, lapho esibukela noma silalele khona lenkonzo. Sibonga baba ukuthi ubukhona bakho bunathi. I ask you God ukuthi ilona lowo obukayo nolalele umgcwalise baba ngobukhona bakho. Moya oyingcwele enza umsebenzi wakho opheleleyo kuyona yonke impilo ezobuka nezolalela. Ngiyamelana nesitha esingazama ukuleba leli lizwi noma ukuli interpreter ngendlela wrong. Ngikhulekela umoya we understanding and revelation kulona lo baba olalele. And I pray baba unamandla onke ukuthi us encourage njengabantwana bakho and spare us on unto good works and unto injongo yakho ngeimpilo zethu. Njengomntwana wakho baba, I am submitted unto you. Ngiyithoba phansi kwesandla sakho. Ngiyakhuleka ukuthi ungigcobe ukuthi ngishumele izwi lakho. Mayenzeke intando yakho ngaleli lizwi, uthinte impilo eziningi egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. So bazalwane, njengoba ngishilo sizofunda incwadi yesibili yamakhosi isahluko sesibili from verse 1. Lithi lelizwi, kwathi lapho uJehova ebe yakumkhuphula uEliya ayezulwini ngezivunguvungu, uEliya wasuka eGilgal noElisha. uEliya wathi kuElisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eBethel. Kepha uElisha wathi, kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyukukushiya behlela eBethel bobabili. Amadodana abaprofeti ayeseBethel aphuma aya kuElisha athi kuye, uyazini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namhlanje na? Wathi, yebo ngiyazi, thulani. uEliya wathi kuye, Elisha, ake uhlale lapha ngoba uJehova ungithumile eJerikho. Kepha wathi, kuphila kaJehova nokuphila kwakho angiyukukushiya. Bafika ke eJerikho. Amadodana abaprofeti ayeseJerikho asondela kuElisha athi kuye, uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namhlanje na? Wathi, yebo ngiyakwazi, thulani. uEliya wathi kuye, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eJordan. Kepha wathi, kuphila kaJehova nokuphila kwakho angiyukukushiya. Bahamba ke bobabili
abantu abangamashumi ayisihlanu bamadodana abaprofeti baya bemakhashana maqondana nabo bona bobabili bema ngaseJordan. U-Eliya wathatha ingubo yakhe wayisonga washaya amanzi ahlukana ngalapha nangalapha bawela bobabili emhlabathini owomileyo. Wathi sebewelile u-Eliya wathi ku-Elisha, cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi u-Elisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Kepha wathi ucele into elikhulu, nokho uma ungibona lapho ngisuswa kuwe kuyakuba njalo kuwe, kodwa uma ungangiboni akuyukuba njalo. Kwathi bese lokhu behamba bekhuluma, bheka nanso inqola yomlilo namahashe omlilo kwabahlukanisa bobabili. U-Eliya wakhuphukela ezulwini ngezivunguvungu. U-Elisha wakubona wamemeza wathi, baba, nqola ka-Israyeli nabamahashi bakhe. Akabe esambona futhi, wabamba izingubo zakhe wazikephula kabili, wacosha ke ingubo ka-Eliya ebiwele kuye, wabuya wema ngasogwini lwaseJordan. Wayithatha ingubo ka-Eliya ebiwile kuye, washaya amanzi wathi, uphu Jehova uNkulunkulu ka-Eliya na? Esewashayila amanzi ahlukana ngalapha nangalapha, u-Elisha wawela. Ngithanda sifunde futhi bazalwane incwadi yabaseFilipi uchapter 3 uverse 12. Othi, kungesikho ukuthi sengibambile nokuthi sengiphelelisiwe, kepha ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokho nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. Ngiyathanda sifunde nangesilungu leli verse lithi, not that I have already obtained all this or have already arrived at my goal, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Elokugcina bazalwane Izenzo 20 verse 24 lithi, kepha ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube yigugu kimi, kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela enkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Uthi Paul, I count my life worthless except that I finish and complete the goal, the task, the work that God has called me to, that God has given me in Christ Jesus. But my life is worth nothing to me unless I use it for finishing the work assigned me by the Lord Jesus, the work of telling others the good news about the wonderful grace of God. Namhlanje bazalwane ngifisa isihloko sethu sithi press on, again phikelela noma qhubekela phambili. Ngesonto edlule besithi keep on, sikhuluma ngepersistence, ngokukhongisisa, ngokuphikelela. Namhlanje sakhuluma ngakho ukuphikelela, to press on, ukuphikelela, uqhubekela phambili. Kodwa namhlanje in particular ngifisa sikhulume ngokuphikelela enjongweni kaNkulunkulu ngempilo yakho. So ukuphikelela ekutheni kufezeke injongo kaNkulunkulu ngempilo yakho. Nawu bazalwane, sibizelwe kuqala ekutheni sibe nobudlelwane noNkulunkulu osibizileyo. So ubizo lethu lokuqala ubizo lokuthi sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Endaweni yobudlelwane noNkulunkulu kuqhamuka injongo ngeimpilo zethu, ngoba uNkulunkulu unenjongo ngeimpilo zethu ngamunye ngamunye. Lezinto zombili ziyahambisana bazalwane, ukuthi kumele sibe ngabantu abaphikelelayo kubudlelwane noNkulunkulu, bese siyaphikelela kwinjongo kaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Iphutha elivama ukwenzeka ukuthi singena ngobudlelwane noNkulunkulu, kodwa sithi uma sithola injongo zikaNkulunkulu bese siyabushiya ubudlelwane ngalenkathi sizama ukufeza injongo kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu uthi lezi zinto kumele ihambisane, ngoba angeke uzuyifeze injongo kaNkulunkulu ngempilo yakho ngaphandle kobudlelwane noNkulunkulu. It is only when usebudlelwaneni noNkulunkulu okubizileyo lapho kwazi ukufeza kahle injongo yakhe ngempilo yakho. So sibizela ukuthi lezi zinto sibambe zombili, siye nazo ngaphambili. Ngikwazi mzalwane wami ukuthi uNkulunkulu
unenjongo ngempilo yakho. Ngamunye umuntu okhona emhlabeni nomuntu okhona embusweni kaNkuluNkulu, uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho. Lapho esifunda khona kwabaseFilipi uthi umpostoli uPaul ufuna ukubamba lokhu naye abanjelwa khona uKristu, ufuna ukubamba lokhu abanjelwa khona uKristu. Ngamazwi uyabona ukuthi kunezathu uKristu ambambela sona, uthi ke naye ngempilo yakhe ufuna ukuthi enze konke okusemandleni ukuthi aphikelele azelule phambili ukuthi abambe lokhu abanjelwa khona. Kumele uyibuze mzali wami ukuthi yini ngabanjelwa yona, yini le eyenza uNkulunkulu ukuthi angisindise, yini le ayayibona uma esindisa mina. Yebo wangibambela ukuthi abe nobudlelwane nami, kodwa wayibona nongaphezulu kwalokho, wayibona nongaphambili kwalokho. Kunenjongo akubambela yona, athi mhlazana umebamba wena avuya amazulu kwaba nenhloko ekhaya ezulwini, ngoba khona bekubona okuyinjongo kaNkulunkulu wena ozokwenza la emhlabeni ukuthi kukhazunyiliswe uNkulunkulu kwakhiwe umbuso wakhe. So ilona lo ukuthina abazalwane mele aphikelele kwinjongo kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Mhlawumbe abanye basazibuza ukuthi iyini injongo kaNkulunkulu ngempilo yami. Ngifuna ukuthi iphikelela kulowo mbuzo. Lithi iBhayibheli funani niyakufumana. Siyazi ngesonto edlule sishilo ukuthi lithi qhubekani nifune niyakufumana. So mele sibe ngabantu abayifunayo injongo kaNkulunkulu ngempilo yethu, ukuthi baba iyini injongo yakho ngempilo yami, ukuze ngingayimoshi impilo yami, ukuze ngingajahi izinto ezwrong, ukuze impilo yami ingabi worthless, kodwa impilo yami ibe impilo ezoeda ezokwandisa embusweni wakho ngokuthi ngihambe kwinjongo ongibekele yona. So kunezathu bazalwane uJesu akubambela sona. Kumele nawe ngawo wonke amandla akho uzama ukubamba lokhu owabanjelwa khona. And enye into, ungaphuma esandleni esikubambile ngalenkathi uzama ukubamba owabanjelwa khona, ngoba uthi umpostoli uPaul ngifuna ukubamba lokho engabanjelwa khona. So kwaqale kwabanjwa mina kuqala ukuze ngikwazi ukubamba lokho engabanjelwa khona. Ngakho ungaphuma esandleni esikubambile ngalenkathi ufuna lokho owabanjelwa khona, kodwa uphile kulesi sandla esikubambile. Impilo kaElisha ke impilo emnandi esingabheka ngayo le ndaba of pressing on, ekuphikeleleni ekutheni ubambe lokho owabanjelwa khona. uEliya wayengumprofeti and uNkulunkulu utshela uEliya uthi Eliya ke hamba uyogcoba uElisha ukuthi kubo yena ozoba umprofeti esikhundleni sakho. So uyena ozoba isuccessor yakho emva kwakho, uyena ozongena eofisini lakho loprofeti. Into yenzakalayo ke ukuthi uEliya uyahamba. Uma ehamba uEliya umfica uElisha, lithi iBhayibheli he was plowing with 12 yokes of oxen. So waye busy elima ngeenkabi 24 ngoba enye nenye yayiboshela bendawonye. So kwakunama yoke awu12 24 yenkabi ayikade elima ngazo. So yabona ukuthi umuntu lona owayenakho ayekena umuntu wayeswele uma ukwazi ukulima ngeenkabi eziningi kangaka. Lithi iBhayibheli yena uqobo wayekule yes12. So esebenza nabo labo ababemsebenzela ekule yes12 yena iyoke yezinkabi elima. Yangimangaza lento bazalwane ukuthi angikaze ngibone uNkulunkulu ebiza umuntu ongenzi lutho. Angikaze ngibone eBhayibhelini uNkulunkulu esukela umuntu olele engenzi lutho bese yambiza ukuthi woza uzongisebenzela, ngoba uNkulunkulu wethu uyabuzonda ubuvila bazalwane. He hates laziness. Uma ufunda iBhayibheli uthi uNkulunkulu uyakusebenza izinsuku eziyisithupha bese uyaphumula ngolwesikhombisa oluyisabatha. Now singagxila ekutheni uthi asiphumule kwelesikhombisa, kodwa ngabe siyasebenza yini eziyisithupha? Ngoba ukusebenza kubalekile njengakho ukuphumula. Abanye bethu baphumule waya, kodwa uthi uNkulunkulu usebenza izinsuku eziyisithupha bese uyaphumula ngesabatha ngosuku lesikhombisa
ngoba uNkulunkulu uyabuzonda ubuvila bazalwane. Kunevesi eBhayibhelini encwadini yeZaka elithi a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands and poverty will come upon you like a thief. Lithi nje ukulala nje okuncane, ubuthongwana nje obuncane, ukusonga izandla okuncane bese umpofu kuza kuwena njengomphangi noma njengesela. Likhuluma ngokuthi uNkulunkulu akabufuni ubuvila bazalwane. Lithi iBhayibheli, hamba uyobukela empukaneni vilandini. Go and look unto the ant, your sluggard. Lithi consider the ways of the ant and be wise. Uthi bhekisisa indlela zentuthwane ukuze uthole ukuhlonipha ngoba uNkulunkulu bazalwane uyabuzonda ubuvila. Ngichazwa this is one of my favorite verses eBhayibhelini. Uma uAmos ekhuluma ngoAmaziya ngichaze icontext kakhulu ngoba ngikho lapho. Kodwa anyway uAmaziya ufuna ukutshela uAmos umprofeti uthi neyekela manje ukuprofeta noma hamba ungaprofeti like thina hamba uprofeta ngakini. Uthi uAmos angikwazi ukuyeka ukuprofeta. Uthi ke uma echaza le ndaba uthi na into engidinga uyazi Nkosi Amaziya ukuthi mina ngangayena umprofeti futhi ngangayona ngisho indodana yomprofeti. Uchaza ukuthi ngangekho even in line ukuthi mhlambe makushona ubaba ngizongena ekubeni umprofeti. Uthi mina nje ngangingumelusi futhi ngangitshala imnqumo. I took care of the sycamore fig tree. Kodwa uthi ngathi while I yet followed my sheep, ngathi nje ngisalusa izimvu engangizilusa, wathi uNkulunkulu hamba yoprofeta kubantu bami uIsrael. Ngamazwi uNkulunkulu wangibiza kukhona engangikwenza ngoba ngikaze ngibona uNkulunkulu bazalwane ebiza umuntu ongenzi lutho. Simbona ngisho uJesu ebiza abadobi bebhizi bedoba, ebiza tax collector umthelisi ehleze etafuleni lakhe lokuthelisa, engazi ukuthi uNkulunkulu uncamela ukubiza oSawoli abasendleleni yokuthi beyohlasela ibandla lakhe kunokubiza umuntu ongenzi lutho noma umuntu ovilaphayo bazalwane. uNkulunkulu uyabuzonda ubuvila. Masingabi ngabantu abavilaphayo. Enza okuthize khona uzothi Mondli angisebenzi, hamba volunteer, hamba usiza umuntu othize, hamba esikoleni mukwazi ukuya esikoleni kodwa akube khona okwenzayo. Lithi iBhayibheli noma yini izandla zakho ezikutholayo ukuthi zikwenze, kwenze ngamandla akho onke, akube khona okwenzayo. Even as ubuza uNkulunkulu baba iyini injongo yakho ngempilo yami, ungambuzi bese uyolala kodwa enza something. Bathi mabechaza le ndaba bathi uNkulunkulu njengetruck kunzima ukujikisa itruck umimile kodwa umilokhu ihamba uyakwazi yize sindi steering kodwa yakwazi ukuthi usijikise. noNkulunkulu uma impilo yethu ihamba ingamile ndawonye uyakwazi ukuyidirector kalula. uNkulunkulu akafuni bazalwane ukuthi sivilaphe noma sime ndawonye noma singenzi lutho. Uma ke edlula uEliya kuElisha, lithi iBhayibheli uthatha ingubo yakhe yoprofeti uyiphonsa kuElisha. Lokho kuchaza ukuthi Elisha, ngiyakubiza ukuthi ube yisuccessor yami noma ube umprofeti ozoba ngumprofeti emva kwami. Ku symbolic of lokho bazalwane. Now ungacabanga ukuthi ke njengoba uNkulunkulu ecele uEliya wathi hamba ugcoba uElisha ukuthi abe isuccessor yakho noma abe umprofeti endaweni yakho, bese futhi nangu naye uEliya usephonse ingubo yakhe phezulu kwaElisha. Ungacabanga ukuthi idestiny noma lapho okuya khona impilo kaElisha, it is done, it is settled, kuzoba njalo noma kanjani. Kodwa le ndaba esifundayo isitshengisa kanjalo kwakusadingeka ukuthi naye uElisha athathe izinqumo eziright nokuthi naye uElisha aphikelele ekuyifuneni injongo kaNkulunkulu ukuze ngempela ahambe khona konke lokhu uNkulunkulu akukhulumile phezulu kwempilo yakhe. Baningi kuthina bazalwane sinamagama esiprofeto anamandla namakhulu alikhulunyiwe phezulu kwempilo zethu kodwa akukho automatic ukuthi agcwaliseke. Kungenzeka siyethunene engagcwalisekanga uma thina singaparticipate, singayidlali eyethu indima, singabona abantu abayifunayo lento uNkulunkulu athi
uyithathe uyibeke kuthina ngisho uPaul mekhuluma noTimothy uthi fan into flames lesi siphiwo esikuwena owasithola ngokubeka izandla ngabadala ngamazwi uthi enza uphephethe lo mlilo ukuze uvuthe walesi sipho nalenjongo phezukwempilo yakho akuzukwenzeka nje ulela ungenzi lutho akuzukwenzeka njena ungayifuni ngakho konke yikho lento uNkulunkulu ayikhulumile phezukwempilo yakho uma izwi likhuluma phezukwempilo yakho it is so that uzothi ngiyayifuna lento bese uyaphikelela kuyona uzathi umpostoli uPaul kuTimothy uthi wage war with the prophetic word uthi yilwa ngalelizwe likhulunyiwe phezukwempilo yakho ngoba just because likhulunyiwe izwi phezukwempilo yakho akuchazi ukuthi lizofezeka ungaye ethuneni ungayifezanga injongo kaNkulunkulu uma ungasiyena umuntu oyifunayo injongo kaNkulunkulu ngayonke impilo yakho nangakho konke oyikho nangakho konke onakho bazalwane simelwe kuba ngabantu abayifunayo injongo kaNkulunkulu. So Elisha yize kukhulunywe amazwi anamandla phezukwempilo yakhe ukuthi wena zoba isuccessor kaEliya kodwa kwakusamele athathe inqumo eziright ngempilo yakhe kwakusamele abe nepersistence aphikelele ekutheni ayifune injongo kaNkulunkulu ngempilo yakhe. Abanye benu bazalwane abanye bethu we have been too passive singayipursueishi injongo kaNkulunkulu ngeimpilo zethu noNkulunkulu is calling us ukuthi sipursueishe injongo yakhe ngeimpilo zethu. And bazalwane ekhathini enzima njengalezi itendency noma into evama ukwenzeka ukuthi siyahlehla ekufuneni injongo kaNkulunkulu bese singena kwimood ye self preservation ukuthi ngizivikele nje mina kodwa even lesi sikhathi uNkulunkulu uyasibiza bazalwane uthi masibe ngabafuna injongo yakhe ngezimpilo zethu. Baningi abantu bazalwane abanobizo olukhulu phezukwempilo zabo kodwa abaphelele endleleni noma abafayo bengazange baze bayifeze injongo kaNkulunkulu ngoba bengekho persistent bengaphikeleli ekuyifuneni injongo kaNkulunkulu. Into eyenziwa uElisha iyamangalisa abazalwane uma sekwenzeke lokho. Lithi iBhayibheli uElisha uthatha i-equipment yakhe, the equipment of his trade, amathuluzi okusebenza kwakhe njengomuntu olimayo uyawabasa uyawashisa uwenza umlilo uthatha lezi nkabi akade elima ngazo bazalwane uyazithatha uyayihlaba wenza idili elikhulu. Wenzani uElisha uthi ngiyawuvala lo mnyango nakhe kade ngikwenza kuze kube manje kodwa nakhe sengibizelwe khona manje angushiya uvulekile lo mnyango ngiyaqeda ngale ndima yempilo yami kuze ngakho konke ngiyikhona nenginakho ngizofuna leli office noma ngizofuna lokho esengibizelwe khona kulesi sikhathi. What an amazing thing to do bazalwane. Abanye bethu sithi uma sibiza uNkulunkulu sifuna ukushiya iminyango emithize ivulekile ngoba sitshela ukuthi uma ngalungi la kuze ngikwazi ukubuyela laphana kodwa kumele kube khona ithemba elingaphakathi kwethu nokholo oluthi uNkulunkulu engibizela kulokho ngiyawuvala lo mnyango kuze ngifune ngakho konke engiyikhona lokho engena khona manje ngabikho intambo engibophela kulokho engivela khona kodwa ngikwazi ukufuna ngayo yonke into engiyiyona lokho uNkulunkulu angibizela khona kulesi sikhathi. So uyashisa equipment yakhe yakudala bazalwane sikhulume last week ngamaKristu atemporary na permanent. Permanent enza njalo bazalwane athi uma ngena entsindisweni athi impilo yami endala ngiyishiya ngemuva angidingi ukushiya iminyango ethize ivulekile mayivaleke ngoba nayi indlela engisengizohamba ngayo. Lento ichaza ukuthi inkosi angakayiboni lento okhuluma ngayo phezukwempilo yami kodwa nakhe ngizokwenza ngizokhohlwa ngemuva kuze ngifune lokhu wena ongifunela khona ngoba ngifuna ukubamba lokhu wena owangibambela khona. Now mase kuza ke ngasemaphethelweni empilo kaEliya siyababona uEliya noElisha besohambweni loluhambo luqala eGilgal bazalwane. Lapho bathuma bese Gilgal ake sikhulume kancane ngeGilgal. iGilgal bazalwane leligama elithi Gilgal now it's important ukubheka ukuthi
le Gilgal abakuyona akuyona le Gilgal abantwana bakwa-Israel abafikela kuyona uma beqeda ukuwela iJordan enye iGilgal, kodwa isignificance iyafana ngoba igama liyafana, ngoba leyo ndawo bayibiza ngokuthi iGilgali ngoba leli gama elithi Gilgal lichaza ukuthi rolling, and into ayeyisho uJoshua ingoba wayekade eqeda ukubasoka abantwana bakwa-Israel wayesethi-ke uNkulunkulu has rolled away the reproach of Egypt, ochaza ukuthi uNkulunkulu uliginqile walisusa kunina ihlazo laseGibhithe. So iGilgal bazalwane indawo lapho esisokwa khona, and uma ufunda kwiTestament elisha uyabona ukuthi abantwana bakwa-Israel ngokwezimane esidala kwakumele besoke enyameni, kodwa thina sibizelwe ukusoka enhlizweni yethu bazalwane. Ilapho uNkulunkulu eginqa khona ihlazo lengemuva lakho bazalwane, indawo yokungena kwisivumelwane noNkulunkulu, ngoba i-circumcision noma ukusoka kwakuwuphawu bazalwane lesivumelwane uNkulunkulu asenzayo nabantu bakhe. So it is a place of covenant and a place where the shame of Egypt, the shame of our past is rolled away. So uNkulunkulu uyasihlukanisa nengemuva lethu nobuqila ezivela kubona. Now uthi-ke u-Eliya ku-Elisha, hlala la Elisha ngoba uNkulunkulu usangithume eBethel. Kodwa uthi u-Elisha, phila kwenkosi kuphila kwakho, angiyi ukukushiya. Lapho inkosi ekuthume khona nami ngiyakhona. Banye abantu bazalwane bayafika kule ndawo yokungena kwizivumelwane noNkulunkulu basindiswe, kodwa bangabe besaqhubekela phambili. Kodwa uthi u-Elisha, angizukuphelela la endaweni yesivumelwane, muthi uya eBethel ilapho engiyakhona nawe. Lithi iBhayibheli bafika eBethel. Masikhuluma ngeBethel siyazi ukuthi igama elithi Bethel lichaza ukuthi indlu kaNkulunkulu, it is the house of God. iBethel indawo lapho okhona khona ubukhona bukaNkulunkulu bazalwane, ngoba sesidlule eGilgali saba nesivumelwane noNkulunkulu, sesingabantu ababizelwe eBethel ebukhoneni bukaNkulunkulu. Njengabantu besivumelwane sine access, sivumelekile, sine right of passage ukuthi sesingangena ebukhoneni bethu, kodwa ukuthi sesingangena chaza ukuthi sinekhono lokungena, we can, kodwa chaza ukuthi siyangena. And baningi abantu bazalwane sebenasi isivumelwane noNkulunkulu kodwa abangangeni ebukhoneni bakhe. Lithi iBhayibheli, we should enter with confidence, with boldness his throne of grace bazalwane. Kodwa baningi abantu ngoba basindisiwe, banezivumelwano noNkulunkulu, bahlanziwe ngegazi lika Jesu, bane access yokungena ebukhoneni bakhe. Kodwa baningi abathi yize bene access, benegunya, benegama lika Jesu, behlanziwe igazi elibavumelayo ukuthi bangene, kodwa abangangeni ebukhoneni bukaNkulunkulu. Simele bangabantu ababhikelelayo ungena bazalwane ebukhoneni bukaNkulunkulu. Sisho njengoDavide kuthi njengendluzela ilangazelela amanzi, kanjalo nomphefumulo wami ufuna wena. Nkosi yami, kumele some sibulambele ubukhona bukaNkulunkulu, singabi nje abantu besivumelwane kodwa sibe ngabantu besivumelwane, abantu futhi bobukhona bakhe, ngoba isivumelwane siyasivumela ukuthi singene ebukhoneni bakhe. So kumele sifune ubukhona bakhe bazalwane, sibufune emakhoneni ethu, in our own prayer closet, endaweni zethu zokukhuleka, sibufune emakhaya ethu, sibufune futhi nasekuhlanganyeleni in the corporate gathering, ekuhlanganyeleni kwabangcwele kwabazalwane, sibe ngabantu bobukhona bakhe abafuna njalo njalo ubukhona bakhe bazalwane. Now eGilgali ihlazo langemuva lidlulisiwe. eGilgali uNkulunkulu senza ukuthi sikhohlwe ihlazo, sale nobufakazi lengemuva lethu. Kodwa eBethel noma endlini kaNkulunkulu, uNkulunkulu senza sibuke ngaphambili. So sidile nengemuva lethu eGilgali, sangena into covenant, saba ngabantu abasha. Kodwa uma singene ebukhoneni bakhe, into ayenzayo uNkulunkulu ukuthi usikhulula kwinjongo, asitshengise okuyinjongo yakhe, asenze ukuthi sibuke ngaphambili. iBethel iziqanjwa yaqanjwa uJakobe ngoba wafika kule ndawo kwakade kuyiluzi kuqala, kodwa wathi umefika kuyona walala phezu kwetshe, wathi umelele
waba nephupho lestebhisi elisuka ezulwini lehlele emhlabeni kwehla kwenyuka ingilosi kwasuNkulunkulu wama phezukwalo waseyakhuluma phezu kwempilo yakhe wangakhuluma izinto ezidlulile kodwa wakhuluma izinto engaphambili wathi lo mhlaba olele kuwo lelizwe olele kulona ngikunikeza lona nenzalo yakho kuzoba ngelakho wathi inzalo yakho ubuningi bayo izoba njengothuli lwesihlabathi wathi izizwe zonke noma imndeni yonke eyezizwe yomhlaba izobusiswa ngawe kanti futhi nangenzalo yakho wakhuluma izinto ezizayo ngoba eGilgal sidila nangemuva lisuswe kuthina sisale nobufakazi kodwa masifike eBethel sibheka phambili ukuthi uNkulunkulu usiyisaphi ngokwenjongo yakhe eBethel ilapha tshelwa khona uJakobe ukuthi uthi uNkulunkulu ngizokusabalalisa uzosabalala to the west, the east, the south and the north uzogcwala yonke le ndawo ngoba indawo yaseBethel indawo yesithembiso nekhuluma ongaphambili lapho uNkulunkulu asitshengisa khona ukuthi yini asibekele yona uthi uNkulunkulu angeke ngize ngikushiye ngize ngikufeze lokho engikukhulumile kuwe. So eBethel bazalwane the covenant is confirmed. And again bazalwane eBethel uthi uEliya kuElisha hlala la ngoba uNkulunkulu ungithume eJericho. Again uElisha uthi inkosi ngiyaxolisa noma umprofeti wami ngiyaxolisa angeke ngize ngisale la. Emangalisayo bazalwane ukuthi lezi zinto ezinkulu uNkulunkulu ayikhulumayo endlini yakhe kodwa zimanifesta ngaphandle akumele sigcine ebukhoneni bakhe kumele sibe ngabantu abakwazi ukungena ebukhoneni bakhe bese siyaphuma singamshiyi siphile ebukhoneni bakhe siye ezweni ngalinkathi sihamba ezweni nobukhona bakhe ilapho okumanifesta khona noma lapho okuvela khona lezi zinto ezinkulu akade ekhuluma ngazo endlini yakhe noma ebukhoneni bakhe samukela izinto kwelikamoya bese siyakhulelwa kwelikamoya kodwa kumele ziyozalwa ezweni bazalwane. So uthi uElisha angizukusala endlini kaJehova kodwa ngizohamba nawe angibushiye ubukhona bakhe sohamba nabo ubukhona bakhe kodwa ngihamba nawe ngoba ngiyaqonda ukuthi ukuzaliswa noma ufezekiswa kwalezi zinto ezikhulunyiwe endlini yakhe kuzokwenzeka ngaphandle kwendlu yakhe ayingaphakathi kodwa kuzokwenzeka ngisebukhoneni bakhe uNkulunkulu. So basuke ke eBethel bazalwane baye eJericho. Yakhumbula iJericho ukuthi eJericho indawo lawo lapho okwawa khona izindonga indawo lapho esibona khona amandla kaNkulunkulu ebonakaliswa ngoba abalwanga balalela nje. It's a place of obedience bazalwane ngoba bamlalela uNkulunkulu methi zungezeni eGibhithe kanye for 7 days ngosuku lesikhombisa nizungeze kasikhombisa bese abapriesti bashaye amashofar ama-trumpets bawafuthe bese niyamemeza enakathi bememeza lithi iBhayibheli zadipika indonga zeJericho balinqoba. So indawo lapho esibona khona amandla kaNkulunkulu amakhulu kodwa futhi indawo lapho esifunda khona ukumlalela uNkulunkulu ukumuzwa simlalele. It did not make sense bazalwane kwangenza imqondo ukuthi kuzokwenzakalani noma silizungeza iJericho kodwa into zikaNkulunkulu isikhathi esiningi ziwubula ekuhlakanipheni kwasezweni kodwa kuNkulunkulu zingamandla. Ngakho eJericho sifunda ukumlalela uNkulunkulu nokwenza lokhu akushoyo. eJericho sifunda bazalwane ukubuyisela kuyena ngoba uma ufunda ngeJericho uma abantwana bakwaIsrael befika belinqoba iJericho uthi uNkulunkulu ningasithatheli lutho nina eJericho ngifuna nishise yonke into kodwa nithathe izinto ezisacred isiliva igolide nento zethusi nento zesilver niyithathe niyifake kwitreasury yasendlini yami nina uqobo anezukuyithathela impango kodwa kube khona oyedwa uAnak igama lakhe kube khona intshontshayo abona ingubo enhle yaseBabylon ayithathe kanye newedge of igolide kanye nesiliva elithize bathi umabeya empini elandelayo nedolobha lase-Ai bafike bahlulwe athi uMose umekhala ebuza uNkulunkulu kwenze njani athi uNkulunkulu ngoba kunesono in the camp ngithe ningathathi lutho eJericho ngoba konke bekumele nikubuyisele kumina. eJericho bazalwane sifunda ukuthi uNkulunkulu esetshengisile amandla akhe amakhulu kodwa sibuyisele lonke udumo kuye. eJericho uNkulunkulu udila ne-selfish ambition yethu ayibreake kuze sibe ngabantu abafuna nje kuphela inkazimulo kaNkulunkulu. eJericho asiyithatheli lutho kodwa sibuyisela konke kuNkulunkulu bazalwane. And lesi step
istep esibaluleke ngendlela emangalisayo ohambweni lethu lokufuna injongo kaNkuluNkulu, ngoba iningi bazalwane lethu and uNkulunkulu yakusebenzisa still lokho. Sometimes uma sifika ekufuneni injongo kaNkuluNkulu usuku samningi I no me ukuthi ngifuna ukuvela kahle noma ngibonakale kahle noma sicela uNkulunkulu asicelele ukuthi kuguquke impilo zabantu, kodwa sicelela ukuthi sicelela thina imkhuleko yethu isa selfish bazalwane, nenjongo kaNkulunkulu sayifunela izathu selfish. Kodwa eJericho lapho uNkulunkulu breaker khona selfish ambition phakathi kwethu ukuze sifinyele endaweni lapho esithi oyinkazimulo yakho Nkosi, konke ofuna ukwenza ngempilo yami kwenze, udumo kodwa lonke lube ngolwakho. Mabesuka futhi again bazalwane eJericho, uyaphinda futhi uEliya uthi Elisha sala la, inkosi isangithume eJordan. Uthi uElisha angisali Nkosi, angisali Eliya mprofeti wami, my leader, ngihamba nawe lapho oyakhona eJordan. Mabefika eJordan, iJordan lichaza ukuthini bazalwane? iJordan njoba ezolivula uEliya badlule kulona likhuluma ngokubhabhadiswa. Uma ufunda uzobona ukuthi lithi iBhayibheli uma abantwana bakaIsrael bedlula kulwandle olubovu luvuliwe njengeJordan, uNkulunkulu wayebabhabhadisa kuMose, okuchaza ukuthi uma abantwana bakaIsrael bedlula ulwandle libovu uNkulunkulu wababhabhadisa kuMose. Uma bedlula in the Jordan uNkulunkulu wababhabhadisa kuJoshua. Now iJordan ikhuluma ngokubhabhadiswa. Ukubhabhadiswa bazalwane kukhuluma ngani? Kukhuluma ngokufa nokuvuka, ngoba lithi iBhayibheli uma ubhabhadiswa uzibandakanya nokufa kukaKristu Jesu and then bese uyavuka empilweni entsha. Bazalwane, it is only lapho sesifile lwade ngikhuluma ngaye uNkulunkulu awubreakayo eJericho, selfish ambition, lapho esikwazi ukuphela khona injongo kaNkulunkulu. The two abakwazi ukuphilisana. Mangisayifunela mina udumo lwami, mangisayifunela mina okwami, kunzima ukuphilela injongo kaNkulunkulu. Ivesi esilifundile kwizenzo 20 verse 24 uthi umpostoli Paul, impilo yami ayichazi lutho kumina, my life is worthless to me, it means nothing to me uma ngingafezi injongo kaNkulunkulu, uma ngingayisebenziseli ukuthi ngifeze injongo kaNkulunkulu. Bazalwane, siyalithanda mina nawe lelivesi elikwi esambulo 12 verse 11 mangaphosisi elithi bamnqoba, likhuluma ngoSathane, lithi bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi balo. Kodwa siligcina lapho, liyaqhubeka same verse ayingisho elandelayo, lithi abazange baze bathanda impilo zabo kwaze kwabasekufeni. Lithi ngesilungu, they did not love their lives so as to shrink back from death. Lithi abayithandanga impilo zabo ukuze bahlehlele kanyova uma kuza ukufa. Bazalwane, uyabona ukuthi umpostoli Paul uthi umebhala uthi akusaphili mina kodwa uKristu ophila kumina. Yingakho even bembonisha bethi hayibo umpostoli Paul ungaye eJerusalem bazokubopha bazokwenzani bakwenzeni, athi ngiready ngisho ukuyifela inkosi uJesu. Ngobani? Ngoba wayesefile kuyena ukuze aphilele inkosi yakhe ayeyikhonza. Uthi uJesu yena mekhuluma uyibeka kanje, uthi uma uthanda impilo yakho kulomhlaba uyolahlekelwa yiyo, kodwa uma ulahlekelwa impilo yakho ngenxa yakhe uyakuyizuza. Bazalwane, asibizelwanga ukuba ngabantu abathanda lempilo yalamhlabeni phezu kwempilo kaNkulunkulu. Mase sibe ngabantu abafuna more than pleasure, abafuna inkazimulo kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu akhazinyuliswe. Bazalwane, uthi uJesu uma inhlamvu kakolweni ingawele emhlabathini ife ihlezi iyodwa, kodwa umike yafa ilapho ethela khona ithelo eziningi. Bazalwane, uma sidlula eJordan sifa kuthina kuze siphumelele ngale siphile injongo kaNkulunkulu, that is when we become fruitful. Bazalwane, uma uphesisha injongo kaNkulunkulu kunesikhathi ofika kusona lapho kuba sengathi uyimoshile impilo yakho, ngcono ukuthi wawenza ezinye izinto. Kunesikhathi lapho Sathane accuse khona, aqamba amanga athi ayikho lento yenzayo, ayisizi ngalutho, kube sengathi ngempela impilo yakho kuphelile ngayo, kanti anginjalo. uSathane unamanga. Bazalwane, kumele sikwazi ukufa kuthina ukuze simphilele kahle uNkulunkulu, and only lapho sesifile kuthina
lapho kungasekho mayelana noMondli, lapho kungasekho mayelana nodumo likaMondli nokuthi abantu bathini ngoMondli nokuthi abantu bashela uMondli izandla, kodwa uma sekumayelana nokuthi kukhazinyuliswe uKristu Jesu, yilapho ke esesingabuzwa khona umbuzo lo uEliya awubuza uElisha uthi cela engiyokwenzela khona phambi kokuba ngithathwe kuwe. Manje kusungacela ngoba usudlule kule process, waba persistent, waphikelela ekufuneni injongo kaNkulunkulu ngempilo yakho. Sungacela ke manje ofuna ukucela. Bengeke ngikwazi ukuthi ngicele saseGilgal, bengeke ngikwazi ukuthi ngicele sisathi ubungacela kodwa bunge kuzukuthole ungakadluli kule journey nale process yokuthi sifike la ngale kweJordani. Manje ke usungacela. And ukube bazalwane uElisha akazange azaphikelele, kuba zange athi press on aqhubekele phambili, ngaba kafikanga lapho kuthiwa khona cela ke engiyokwenzela khona. Izuthi umecela ucelani uthi ngicela ukuthi umoya kuwena uphindwe kabili kumina, ngikhulekela a double portion of the spirit that is in you phezu kwempilo yami. Now there is not awona umkhuleko o selfish law, and isikhathi esiningi bazalwane sicabanga ukuthi wayefuna ukuthi lokhu okusempilweni kaEliya kuphinda phindwe kabili kuyena. Yebo, that's a part of it, kodwa kahle le ndaba ye double portion indaba yokuthi umubaba ezodlula emhlabeni aba ifa lakhe, i-firstborn lo i-firstborn ekhaya uthola okuphinda phindwe kabili, uthola i-double portion, and uyena othatha igunya lokuthi abe ngumholi wefamily uqhubekela phambili. So ngamanye amazwi into ayicelayo uElisha ucela yona lento uNkulunkulu ayikhuluma eqaleni kuEliya, wathi gcoba uElisha ukuthi abe successor noma abe ngumprofeti ngemva kwakho. Ngoba bazalwane, when we get to this place sedlule kuyona yonke le process, siqala sikhuleke lokhu uNkulunkulu akufuna phezulu kwempilo zethu. Imkhuleko yethu ayisekho selfish, sacela impilo ende, asaceli ingcebe eningi, asacela into ezithini, kodwa sesicela ikakhulukazi ukuthi Baba injongo yakho ayenzeke empilweni yami. So lento ecelwa nguElisha, ucela into uNkulunkulu ayikhuluma eqaleni vele kuEliya ukuthi kumele yenzeke, kodwa it's the entire process emlethe kule ndawo ukuthi akwazi ukucela ngendlela efanele. Uthi ke uEliya ucele into enzima, kodwa uma ungibona uma ngithathwa uza kuyifumana. Ngamanye amazwi uma uphikelela ekuyifuneni lento oyifunayo uza kuyifumana. Bazalwane, injongo kaNkulunkulu ayenzeki automatically empilweni zethu. Sonke kunenjongo emangalisayo kaNkulunkulu phezulu kwempilo zethu. Abanye bethu banamazwi esiprofeto, abanye sadinga umfuna uNkulunkulu tasitshengise ukuthi yini injongo yakhe, kodwa ileyo naleyo mpilo uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho. Eyakho ayifani neyami, neyami ayifani neyakho, kodwa umuntu nomuntu embusweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho. So kumele uyifune ukuthi iyini injongo yakhe ngempilo yakho. Ithi iBhayibheli nangempela bazalwane, into ayicela uElisha wayithola ngoba wayibona inkosi yakhe, wambona ubaba wakhe, wambona umprofeti wakhe ethathwa enyuka. Lithi iBhayibheli wathi uma enyuka uEliya wawela phezu kwaElisha ingubo yakhe. Le ngubo ayekade iphonse phezu kwakhe ekuqaleni kwamela ayibuyisele ngoba kwangasona isikhathi kwakusakhulunywa izwi phezu kwempilo yakhe, samele adlule kuma test na kwi-obedience na kwi-persistence ukuze afinyelele kwinjongo yasiyehlela phezu kwakhe. Kuyamangalisa ukuthi lento ake ayithola iphonswe sideways isuka kumprofeti uEliya afike ayiphonsa phezu kwakhe uma emfica elima. Now ayisaqhamuka isiqhamuka phezulu, lento ekhulunywe ngabantu phezu kwempilo yakhe uEliya umprofeti wakhe ayiprofetile phezu kwempilo yakhe isiyafezeka ivela kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ofeza injongo yakhe ngempilo zethu bazalwane. And ngoba sekwehleke le mantle lengubo kaEliya phezu kwaElisha, uyayithatha uElisha ubuyela eJordan, uthi uNkulunkulu kaEliya uyalishaya iJordan yahlukana. Uyabona ukuthi ummangaliso wokugcina kaEliya kuba ngummangaliso wokuqala kwaElisha, which is why uma ufunda ngoElisha uthole ukuthi urekhodwe 2 times more
imangaliso ngaye kunezenziwa uEliya, ngoba indawo aqale kuyona indawo okugcine yona umprofeti wakhe, and therefore uNkulunkulu wamqhubeza wamsenza kakhulu, kodwa ingoba waphikelela waba persistent ekutheni afune injongo kaNkulunkulu ngempilo yakhe. So wamthatha uNkulunkulu from glory to glory and from strength to strength. Bazalwane, uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho, kodwa angeke uze uyithole ngephutha, angeke uze uyithole ulele ungenzi lutho ungayifuni. Kumele sibe ngabantu abayifunayo injongo kaNkulunkulu ngempilo zethu, sibe ngabantu abafunayo ubudlelwane obujulile noNkulunkulu wethu nenjongo yakhe ukuthi ifezeke ngeimpilo zethu. Ukuthi masifike ezulwini bazalwane, sizwe amazwi athi wenze kahle, ncebo enhle elungile. Amen. Ngicela unikhulekela bazalwane emakhaya lapha enikhona. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu, ngiyakhuleka phezu kwabantwana bakho ngamunye ngamunye. Baba, ngiyakhuleka ukuthi ugqamise injongo yabantwana bakho kubona, ukuthi bazi ukuthi yini obabekele yona kulomhlaba nobalethe embusweni for yona. I pray ukuthi sibe yibandla labantu ababambayo lokhu ababanjelwa khona egameni lenkosi yethu Jesu. Singaphili impilo zethu in the pursuit noma ekujaheni ukunethezeka, kodwa siphile impilo zethu ngokujaha injongo kaNkulunkulu. Ngiyakhuleka Baba ukuthi kushiwo ngathi njoba kwashiwo ngoDavide ukuthi he fulfilled the purposes of God in his generation. Masibe ngabantu abalifezayo icebo likaNkulunkulu kwizizukulwane zethu. Baba, ngiyalibusisa ibandla lakho. The Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace in Jesus' mighty name. Amen. Mukhona ulalele noma ubuka ungakazi mamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, ngithanda ukupha ithuba namhlanje lokumamukela uJesu, umenze ukuthi abe inkosi yempilo yakho. Umamukela uJesu, ziyathethelelwa zonke izono zakho, ube nobudlelwane noBaba. Awukwazi kuba nobudlelwane noNkulunkulu Baba ngaphandle kwaJesu. Uthi uJesu, mina Jesu ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oya kuBaba ngaphandle kwami. So wamukela uJesu, wamukela lokho akwenza esiphambanweni mhlazane efela izono zakho, ngegazi lakhe zihlanzwe izono zakho, and uJesu uyena okuletha kwinjongo kaNkulunkulu ngempilo yakho. Makuwena lowo odinga ukwamukela uJesu, ngicela ukhuleke lo mkhuleko olula emva kwami. Abazalwane mabekhona nabo bazokulekelela. Uthi, uNkulunkulu Baba, egameni lika Jesu ngiyabonga ukuthi wayidele yakhe indodana ukuthi ifele zami izono. Ngiyavuma ukuthi ngingumoni, kodwa namhlanje ngiyaphenduka. Cela ungithethelele zonke izono neziphambeko zami. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uJesu wangifela, wamvusa ngosuku lwesithathu. Ngiyavuma mlomo wami ukuthi uJesu inkosi. Ngiyayivula inhliziyo yami, Nkosi Jesu, ngena ubuse ube uNkulunkulu wempilo yami. Baba, ngiyabonga ngokwezwi lakho, njengamanje seyithethelelwe zonke izono zami, amagama amabhaliwe encwadini yakho yokuphila. Sengumntwana kaNkulunkulu, sengizelwe kabusha, sengisindisiwe egameni lika Jesu. Amen. Umukhuleko lo mkhuleko ngithanda ukucongratulate ukhethe kahle, ngifisa ukugqugquzela ukuthi usuku nosuku uthandaze kuBaba wakho uNkulunkulu egameni lika Jesu ongumxhumanisi phakathi kwethu noNkulunkulu, ukuze wande ukhule kulolu hambo, ufunda iBhayibheli lakho usuku nosuku, incwadi le uNkulunkulu asibhale yona njengabantwana bakhe, uze azambule yena kuyona, azambule kuthina ngayo le ncwadi yakhe. Number 3, hlanganyela nabazalwane ukuthi ukhonze lo Jesu ophilayo. Number 4, tshela abanye abantu ngalokho uJesu akwenzele khona. Namhlanje usindisiwe, ukhululiwe, uphilisiwe egameni lika Jesu. Asibonane ngesonto elizayo. Amen. Siyabonga ukuba ube nathi namhlanje. Sicela usilandele ku Facebook, YouTube na ku Instagram. Kuze kube isikhathi esilandelayo, niphephe futhi nihlale nibusiseki.